amandla ngoba abantu badina chazela ngemilingo yabo ukuthi bayenza kanjani. Namhlanje futhi babukele emakhaya siyabona futhi eceleni ngokujwayelekile baphethe something mkhulu yini ibhodlela la gologo yini mhlawumbe nihlalele nishayela ugologo kamnandi kwenzakalani mkhulu? Hayi ke akulona ke ibhodlela gologo. Yebo mkhulu. Kodwa into ebukeka kahle ngeke ibhodlela gologo. Yebo mkhulu. Udumba kasibongo. Intombi nowayibamba ngawo. Yebo. Hawu iqoma ngosuku. Mkhulu. Umasheshisa, uyasheshisa. Uphila phela ngoba phela ukuzibambelele. Uyibamba nje, uyibamba nje kancane ukuthi ukhuluma nayo, hayi isiyaqoma intombi. Kanti futhi iyagilika naphansi kwenetuzana. Kwenetuzana mkhulu. Imizwa yayo isukuma kakhulu beke phezulu. Isukeke yona. Ngeke intombi kuhlule uma uphethe yena. Yebo mkhulu. Kanti lo muthi ngiyawuthanda futhi ngoba umadoda lawa asuke esekhulile. Yenzeka ukuthi omama bengabe ngasafuna nenkomo bayibona ayikakhathali. Uma ukuthi nje umama uyamthinta nje kancane. Hawu isukuma ibheke phezulu. Yebo into zakhe naye. Yebo Lapho ke ngiyithanda khona ngiyixusa kona. Hayi inhle kona kakhulu kokulu kodwa ke lapho ke inhle kakhulu ngoba noma ngabe uhanjelwe intombi yakho seyiphumile uyakwazi ukuthi uyibambele ngayo. Lo muntu futhi uphinda futhi ushayela emashini. Yebo mkhulu. Lo dumba kasibongo. Awugezi lo dumba kasibongo. Number 1 kwentombi. Wafuthi moyibambile futhi yakha uthando olukhulu. Uthando olungapheli ngoba ayiyodwa dumba kasibongo kuphela. Uyisibambelele. Yebo. Sothando. Wona ke. Yebo mkhulu. Udumba kasibongo awugezi ngingana manje phansi entombini. Umvusa kunzi futhi Umvusa nkunzi. Yebo. Wona futhi. Yebo mkhulu. Uzimalanga. Yebo. Ngizoniphathela ke udumba kasibongo. Hayi udumba kasibongo. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Iphethe ke isidozo semali. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi ugaba inhlanga nje. Khona la emashiyeni, khona la esiphungu ngemuva. Hayi ke uma usebenza leli nyanga usebenza kahle kakhulu. Bayangena abantu kuwena ukwazi ukuthola imali, ukwazi ukuphilisa izingane zakho futhi ziphile. Yebo mkhulu. Ya noma ngabe uvaleke kangakanani impela siyadonsa lesidonsa. Isidonso semali. Isidonso semali lesi. Yebo mkhulu. Ngikhuluma ke nje manje na ngila egoli. Yebo mkhulu. La ngikho. Yebo mkhulu. Oseduze nasegoli uToli angasondela eduzana azoyibonela umkhulu ukuthi uphethe. Uphethe mkhulu. Yebo. Yikho. Yebo mkhulu. Ngihamba nayo inkunzi. Ilembede yona lenkunzi engiyishiya la. Ngoba wona lo dumba kasibongo futhi omunye uzosala la. Yebo. Omunye uzoba sekhaya futhi le emgababa. Yebo, ofunayo owesemgababo nose eThekwini uzothola noma okuyiphi eStern Cape uzokwazi futhi ukuthi awuthole ukuthi ngiyakwazi ukubaphosela abantu. Yebo mkhulu. Yebo. Ukuthi yakhe ayifikanga uma uyibike ukuthi ayifikanga ngiyakwazi ukuthi iphinde okwesibili impahla yakho iphinde futhi ifike kuwena. Yebo mkhulu. Ngeke ngakwenza ukuthi ngumlobo. Yebo mkhulu. Yebo. Babukele emakhaya nilake niphinde nisubscribe ngoba umkhulu uyathembisa okuningi azonenzela kona. Ukhipha okukhulu ukuthembisa umkhulu and wenza okukhulu ukuthembeka la nina ningalenzi iphuthu ukuthi ningalike ningasubscribe ku channel lakhe ngoba lokho kuyamsiza kakhulu umkhulu babukele emakhaya. Namhlanje ubabule mbede naye ufuna ukusichazela okunye nakuphethe naye okunzima naye babule mbede awusichazele nawe namhlanje sisegoli sizobheka baba sizivakashela usiphatheleni ababukele emakhaya baphatheleni baba. Benginibingelele. Sanibona nonke egoli namuphethe. Yebo mkhulu. Namhlanje
uNkozimalanga uDr DUBE yebo uthe hayi njengoba avula ibranch la akakafike nazo wabona kahle ukuthi ihleli kanjani la egoli. Yebo. Seyishilo izinto ayiphethe uphondo lemali udumba kaSibungu. Yebo. Mina ngithi namhlanje kwesikhulume kakhulu nabantu besifazane. Yebo mkhulu. Odadewethu nani bomama. Yebo. Induku engiyiphethe la elapha isifo sokopha ukopha okungapheli. Siyazi ukuthi abantu besifazane banesikhathi la bopha khona makuphela inyanga. Kuyenzeka kube khona ukufa umuntu esifana opho kuphela ngabe sanqamuka. Yebo mkhulu. Siyasilapha ke leso sifo. Siyingozi leso sifo ngangasinaki. Ngoba ekugcineni leso sifo sigcina senza icancer. Yebo. Ingaka abantu besifazana abaningi uthola ukuthi bane cancer yesibeletho. Yebo mkhulu. Yebo. Nesezi wakhishwa isibeletho umuntu esifazana. Kanti bekuwubala. Ukhona lo muthi la uDr DUBE siwuphethe la egoli yonke indawo ukhona ukuthi abantu besifazane abanale ukugula okunjalo basondele mkhulu. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Yebo. Ngoba lento emkhulu iyenze ngisho abantu besimame mhlambe bese bemthwele umntwana abe ne-miscarriage kwesinye isikhathi baphunyelwe yizisu mkhulu. Ziningi izinto ezenzayo lezi lokufa. Yebo mkhulu. Kwesinye isikhathi okunye kuyisibango. Ingangokube kuyakwazi ukuqondanisa nokuthi umngani wakho uzokuvakashela bese kuyafika lokufa umuntu wesifazane ayisakwazi ke inkonzo ukuqhubeka uma sekunjalo. Yebo mkhulu. Kunezinto eziningi okuyidala ungazobalekela umkhonyana noma sihlekisani wakho noma usokela wakho ngalesifo ngoba meke waqhamuka nje sasuka ekhaya iyaqala lento yenzeka isifo leso esisichitho esenzekayo siyalapheka. Yebo. Ingakho ngithi ningalibali abanaleso sifo esinjalo abasondele bazosizakala. Yebo mkhulu. Phezulu kwaloko ke ukhona ke nomuthi esiwuphethe owuhlanga lomshado baba. Yebo. Yabona emhlabeni lana uthola ukuthi iningi labantu besifazane abahle ibona abangashadile. Yebo mkhulu. Shada amagwivi yini ke ayazakha. Yebo. Ozani bodadewethu nizothola lohlanga. Akwenzeki nangengozi uyawuthola umshado. Uyawuthola umendo mkhulu. Yebo. Lezo zinto esiphethe namhlanje nengqungqulu uDr DUBE. Kunjalo mkhulu. Akeze la egoli namhlanje lizombona ngamehlo. Yebo mkhulu. Hlale nimbona kumabona kude nimbona ku TV. Uthe namhlanje njengoba esavula ibranch nje akeze nimbone ebusweni ukuthi indoda enjani yona leyo mangengaka. Yebo mkhulu uzobe khona la khona legoli insukwana babukela emakhaya nje mhlambe ezine noma ezintathu kuzodepend ukuthi sebeyamdinga yini futhi le eKZN noma uzodlulela phambili aye eKapa. Umkhulu webhizi babukela emakhaya uyatholakala enambeni yakhe ningakhohlwa mkhulu. Awuphinde ubachazele futhi ngodumba kaSibungu mkhulu. Hayi kulungile wona udumba kaSibungu. Yebo mkhulu. Kodwa ngiyathemba ukuthi nizwe kahle ngudumba kaSibungu. Yebo. Futhi niyayazi into enjengale ukuthi yini udumba kaSibungu. Okay. Kunohlanga la lokubhula olungakhethele. Izangoma siyakwazi ukusebenzisa lolu hlanga.
abathandazi bayakwazi ukusebenzisa lolu hlanga nongayona futhi inyanga uyasebenzisa lolu hlanga ya ngizophatha futhi ibhodlela nje elincane nje elingakanyana engilifaka nomuthi omncanyana obaphakathi nendawo nalo futhi liyabhula lona ukhosha la emakhaleni lokuphela yebo mkhulu ukhosha la emakhaleni ukuthi liyahlala futhi alisheshe kuphela kuyasuka futhi lokho uzotshela yonke into eyenzekayo ukuthi intoni ngiyakwala lokuthi abantu babhule bangawabhuli amanga babhule iqiniso into eyiyona ngoba ubhula amanga lokho ubhula ngekhanda ukudlala ngabantu ukuthi uzoxabanisa abantu kanti akunjalo ubhula ngekhanda uqamba amanga kodwa lezi inhlanga kanye naleli bhodlela lizokukhipela iqiniso ukulekelela uzokhuphuka uye phezulu ngaleyo nto yebo yona uhlanga lokubhula leli nebhodlela lokubhula baprofethi bangathola inyanga zothola nofuna ukubhula ngayona inyanga engona futhi umprofeti uzokwazi ukubhula manje yebo mkhulu lihle kakhulu lebhodlela lihlelekile lelo yebo mkhulu ibhodlela ke incane lesigaba bemanje lemakhaleni yebo alisuka ziyasuka ziyahlala asikho isangoba ezingeke sikwazi ukubhula lapha yebo mkhulu ngoba phela kwenzeka phela abakwethu uthi uyaguqa uphethe ishoba uthi uyalalela hayi kungafikeli ukuthi uzibone ukuthi hayi angisase ngiwaqamba manje amanga ngoba phela ngizokwenza njani ngoba phela nangomuntu nayi nemali ngiyayifuna mkhulu usakhuluma ke nje manje noma yini ukuthi ikhuluma sokucetshela ukuthi uphethwe ikhanda uphethwe isisu cha khuluma into ayona shinda uyocetshela ongenana lo usebenzisa lesigaba samkhulu yebo ubhula manje isigaba sami engisiphethe sokubhula nalolu hlanga lokubhula usifaka nje emakhaleni kuphela mkhulu usifaka nje emakhaleni kuphela uhoke yebo awusephelile seziyasha yebo mkhulu babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe nakusasa ekseni futhi umkhulu uzobe ekhona esakhona la egoli umhla ka31 kuAugust namhlanje usuku le bathi ngesiZulu ngesingisi Thursday ngesiZulu ulwesine babukele emakhaya sikhona sidla kaNdongazi yaduma nomkhulu uDr DUBE umkhulu uzosiza abantu ozani ngobuningi beni nizombona umkhulu ukuthi uzobe emphathelini kusasa nje umkhulu ziyaduma uzobe seredenly akungcwalisele la kulolu hlanga lishoyo umkhulu yebo mkhulu lokubhula yebo kuyadabukisa kakhulu ukuthi abantu abaningi abathi bayabhula ababhuli kahle futhi lolu hlanga noma lesigaba lizosiza kakhulu abaprofeti nezangoma ezavalwa yebo into ezovula izangoma zigcwele umhlaba wonke kodwa iningi zazo ayisebenzi kahle zizovuleka la ngalo muthi umthandazi naye uzoprofeta into ayaziyo ebandleni lakhe kungabi izangoma zomgidi yebo kungabi izangoma zenyanga babukele emakhaya niyalibona lolu hlelo ukuthi liloke liqhubeka linilethela indaba ezimnandi ezijulile liloke liqhubeka ningakhohlwa nini ukuthi ni like ni subscribe iloko kuphela okwenu umkhulu uyajabula uma nenza njalo angithi mkhulu yebo umkhulu ke uyaposa babukele emakhaya noma ngabe kuphi la ukhona udumba kaSibumbu uyakwazi ukuthi akupostele futhi khona manje esakhona la egoli uthi uzani futhi umkhulu nizolilandela nina futhi ukhona uyatholakala baba sicela usichazele baphlembe ukuthi ukuphi konje le ndawo indawo esikuyona nafikele kuyona njengamanje baba uDube iseProtea Grand yebo mkhulu ku-exit 35 yebo ku12 no13 zone 12 and 13 yebo exit 35 yebo kuyafona ke babukele emakhaya sekulula kakhulu manje khona no WhatsApp khona la ufikele khona umkhulu njengamanje uzohlala ezonsukwana inamba yakhe ngiyayazi yebo leyamabanye bayayazi kodwa kwengisho le namba yebo 078 yebo 040 yebo 7657 yebo kwengiphinde
078 040 7657. Yebo, hayi uyatholakala ke ubabuLembede babukele emakhaya lapho esizohlangana futhi kusasa ekseni babukele sizophinde sishuthe enye video futhi nina nizosilindela nje ngayikhathi esobe sesi-uploada ngaye asina isikhathi esisiqondile ngokuthi sizon-uploadela nini kodwa kusasa futhi umkhulu uLembede nomkhulu uGoli bazobe beshubisa ngokunye futhi noma ngenye indlela futhi babukele emakhaya nisilindele. Yebo umkhulu sesiyaphuma ke manje. Yebo. Wekakathu ngamandla ngoba wanqoba wekakathu ngamandla ngoba wanqoba wekakathu ngamandla ngoba wanqoba wekakathu ngamandla ngoba wanqoba wekakathu